ngiqinisele ngithi ngidedela ungamaseko uxolise. Ngibingelele ubaba nomama, ngibingelele abafundisi bonke, abazalwane bonke, umphathi wohlelo, egameni elihle lomfundisi Jesu Kristu inkosi. Ome phambi kwenu, igama lami nguMamthalane ngokwaZulu, ngaphandle kobuholi bebandla labelizwe Jehova ngiyabonelelo, ngiphethe ubaba nomama uMphostoli ngisemafakatini. Ngibonga nami bazalwane uNkulunkulu ukuthi wathanda ngokwamuphila kwangifanele ngomusa uNkulunkulu angenzela wona. Inhliziyo yami igcwele izwi lenkosi uma ngibheka ngizibuza ngithi Nkosi kwaba kanjani, ngaqonda kanjani, impendulo ngingayitholi bese kugcwala ukuthi izwi uNkulunkulu alikhuluma kuJoshua chapter 1 verse 8 uthi le ncwadi yomthetho mayingasuki olimini lwakho. Kwagcwala nenhliziyo yami ukuthi uNkulunkulu sekwenzile konke. uNkulunkulu omusengathi angasisiza incwadi yomthetho ingasuki olimini lwethu ngalezi zinsuku zokugcina. La sibaningi sonke sisindisiwe, kodwa sekuyilesi sikhathi sokuthi umuntu nomuntu alikhethe izwi. Ngathi uNkulunkulu angasenzela umusa singalikhethi kusuka kuGenesis kuze kuyofika encwadini yokugcina kwisambulo, kodwa izwi lenkosi siqonda ukuthi konke ekushoyo likusho kithi esithe uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga.